Abazali bekade bedinwe begane unwabu bashise amathayi esangweni lesikole bagudukisa izingane. Abazali bafuna kulungiswa isikole njengoba sisesimweni esingesihle. Sibe nale problem ye construction. Basithembisa few years ago ukuthi batose renovatela. As you can see la emaklasini kuwile masilingi ma-plugs saphumile. Lesimo asisesihle. Izikhulu zesikole zithi bezilokho zixoxisana nohulumeni ngesimo sesikole. Kuvala lesikole sibadali kutosinceda kakhulu ngoba i-department or government wethu at these days uva kahle if sekune action isikole sivaliwe. Ayaqhubeka amalungiselelo okuqoka inkontileka ezolungisa isikole. Ngokusho umnyango wezemfundo usubeka eceleni imali ecele ezigidini ezintathu zamarandi. I-department isethe aside 13 million ukuze ukuthi kulungiswe amaklasi wonke walapha esikolweni, kufakwe ama-toilet amasha, kuphindwe futhi kulungiswe i-administration block. The contractor appointiwe, lolo hlelo luzocala in this financial year. Umnyango uthi ulindele ukuthi ukufunda nokufundisa kuqhubeke kusasa.